Nkosazana iyaphinde yabonana. Yaphinde yabonana. Konje sasike sahlangana. Akushiwo nokuhlangana mntana omuntu. Mina nawe sasiyimuntu munye, siyimzimba munye. Hayi ke usuyangilahla. Nami ngaba nalowo muzwa wokulahla mhla ukhishwa njengelinye lamathamba ami ukuba uyozihlumela ngawedwana. Wawusohlangothini kimi. Kangikugodle ekhwapheni uyileli thambo elalivikela inhliziyo yami. Selokhu wahamba ngiyagodola angiphelele. Oh. Uyilaba beyinsumansumane zeyinganekwane zasemini wena ngiyakubona. Akungethusi nokucabanga kwakho kanjalo. Kobude bendlela neyikhisizayo sigcina sesemukela ukuthi siyimele neyinselele esibhekana nazo ezethu nje ngasodwana. Empeleni mina owayekuthwalela imithwalo yakho. Namanje ngisafisa ukuyenza lula indlela yakho. Yiza ke sibambisane. Inkinga yenu ninolimi nina. Ulimi lwenu lugcwele inkohliso nezithembiso zamanga. Niveza iKhenana kwesokudla nibe nigodla iGibhithe kwesobunxele. Sivume nijike nisiphathe ngesinxele. Oh ma, hayi akukho mama la. Nehlulekile nje nina. Ngiyavuma zifa ngamvunye. Kodwa ke sekukuwe futhi nokuvuka kwazo. Mina nawe besisangaba isibonelo sokwenza kahle. Sibe umlayezo omusha kulaba bantu abasha bakamuva abaswele abangafisa ukuyifanisa nakho. Abafane nathi. Angikwethembi. Kufanele. Kodwa ke ukwethemba kuza nesikhathi. Nginikeza ithuba, ngikunikeza ithemba.